kutambaza akuningi sokusho ukucongratulate ngawabidala i-performance yakho i-outstanding izinto zokushayisa engathi-ke ngibona ukuthi bufisa ukubamba kodwa manje bakuya uyithola hawu uprofessor wamina uprofessor Mfowamdolomba. So yiphi team uyipresent baba? Ipongela Classic. Ipongela Classic. So kule stage esamanje yini elandelayo ngale win enitholile? Bedlala ama-quarter finals, i-top 8 bedlala ama-quarter finals. Sasa sema-semi-finals last 4. So bafaka okuningi mfethu, ngifuna ukubuza mfethu ngokwe-experience osunayo nangendlela mfethu osudlale ngayo la uPhongolo, yiphi indlela ongayisebenzisa mfethu ukusherela abanye abadlali mfethu experience osunayo? Eish, ukuthi into ekade ngicabanga mina ngoba vele sengimdala isikhathi sami vele sesiphelile. Sure. Ukuthi ngiqoqe intwana ezincane lezi ezikhombisa ukuthi zingakhona ukuthi zikwazi ukuvina. Vele ngizenze nje team ye-goalkeeper nje. Train nje goalkeeper kuphela. So vele ngicabanga ukuthi enye yama-department esingenayo la uPhongolo ingakho singathi sibe no-goalkeeper mhlampe onjengawe osezingeni eliphezulu. Sibonile uhambe iy'gaba ey'hlukahlukene. Ngicabanga ukuthi kuyosibhenefithisa kakhulu lokho siwuPhongolo mfethu. Mhlampe ukuze uzoqala lelo phuzane yini ucabanga ukuthi oyidingayo, yiphi i-support oyidingayo nakubantu ukuze izokwazi le nto iqhubeke phambili? I-support engayidinga nje ukuthi mangathola indawo nje e-right for ukuthi ngihlanganisele abafana abancane ukuthi sitrainele khona. Okunye nokunye kuyovela ngendlela. So mfethu umbuzo wami wokugcina nje mfethu Sivala, ngifuna ukucheck ukuthi ngokwendawo ucabanga ukuthi ungayenza kuphi? Uzoyenza ngasekhaya, giving back to i-community yangakini mhlampe, noma uzoyenza nje uzobuya ngokuthi indawo uyithola kuphi? Ya kuzoya ngokuthi indawo ngiyithola kuphi, kodwa nje isifiso sami ukuthi kube noma umuphi umfana omncane ofisayo uPhongolo at large. No mfowethu, amazwi akho okugcina bese Sivala, ngifuna ukuzwa nje ukuthi yini ongayisho just encourage ezinye iy'ntwana engafisa ukuthi ifike kwizinga lakho, yini ocabanga ukuthi ngamele beyiyeke ukuze befike kwi-level yakho? Amazwi engingawasho ukuthi iy'ntwana ey'ncane ikakhulukazi la uPhongolo seyigxile kakhulu uphuzweni loludakayo. Engingafisa ukuthi bengabethi bekwenza lokho kodwa bekhumbula ukuthi ibhola liyi-future. Ungayenza i-career yakho ube uphumelele empilweni. No mfowethu, siyabonga kakhulu uprofessor lo orepresenta uPhongolo ey'ndaweni ey'ningi nakuyilokhuzana kwi-team SAPS. Uyabonakala uvela ngisho koThekwini usekhona ko-Pretoria uphuma khona. Siyabonga mfowethu, siyabonga kakhulu Mdolomba. Alright, siyabonga.